asibahlukanise laba. UMzansi uyayithanda leyo nto. Asenze into ethandwa uMzansi, sibahlukanise lapha. Ishane kanje. Ya, hlukanise nomfanele wombhodo la. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ayikho-ke nje lento yenu nina. Hayibo. Sanibone. Hayi. Kamba kanjani? Mamas. Yaphila. Sharp. My brother. Sure. First, mina igama lafethu ngu-King Ginger fethu yabo. So, asistere indaba ngathi uyangazi why uncimpa ngespeed so maqhamuka mina. Ngiyathuka. Uthuswa yini? Hayi. Smiley sabo cherbet. Ngisibaba. Hayi mafethu. So mina igama lami ngu-King Ginger fethu yabo. So ngambe ngibuza abantu fethu ukuthi bayathandana. So how long have you guys been dating? No. Okay, mhlawumbe wena sasamubani igama lakho? Ukhanya. Ukhanyi wakuphi? Julius. Big up to Ukhanyi bafethu. It's a baby king wena my brother fethu bani igama? Usipho. Yeah. Okay, so wena ungathi yini oyithandayo ngokhanyi fethu? Ayithi into engayithandi no yasidonela. Ayiswanja yami. Hey wena. So wena Khanyi ungathi yini oyithandayo wena ngomuntu wakho? Angithanda yonke. Uthanda yonke into. So ukuphethe kahle? Ngiphethe kahle futhi ngiyimisela. Uyimisela. So in a scale of 100 wena umjida wakho nje ungathi umthemba kangakanani? 50. Umthemba 50 and it's an honest answer ngithi. Honest defense. Wena my brother in a scale of 100 fethu ungathi umthemba kangakanani mamazi? La umuntu wami. Sure. Ngiyamthemba. Ufuneka isikali. Angisho ukuthi siyakala kodwa sino 100 oyi-maximum ngqi Fethu ligcwele ku 100. 100. Ngalo. Hayi no wena mfethu uyithemba kangakanani? Mina ngiyasithemba. Uyasithemba ne? Na kanjani? Shaw 100. 99 mama wena uthemba kangakanani? 100 ngiyethemba mina. Uyethemba. So akekho omunye umuntu mhlambe onokuhlekisana naye ngaphandle kama brother. Akekho. Uyena kuphela. Sure. Sure. Awunjayami. Nike mamazi yakhe mfethu. Ni mamazi yakhe mfethu. You will never know. Maybe it's the last hug. Hayi. Angisho lutho ngiyabonga mfethu. Umphatha kahle mfethu umuntu wakho and nawe mfethu ube grand uqhubeke nje uthembeke. So siswami yazi kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. Loyalty test is by we switching phones for 60 seconds. When unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi check ukuthi on WhatsApp, Facebook na ku Instagram ufuletha nabo bani. Angathi uthe wena uyathembeka? Ngiyathembeka. So awunankinga mhlawumbe masinga Why? change amafoni. Anginenkinga. Awunankinga. Yeah. Awuzama thula. Ngiyayifuna. Vele uyayifuna ne? Yeah. Sure. Ayami lo. Ilo. Sine petrol, sine power bank. Sine power bank. Yo akushintsha ifoni scope. Yeah. No mfethu. Indaba ntwana uyithembini waqala manje. Ngiyasithemba mina. So Ifoni yami ngisebenza ngayo yabo. hayi ngase kuthinte komsebenzi. Yeah. So thinta izinto nje ehlanganisa wena nemamazi. Yaphela kanjalo siqhatha nomuntu wami. Ngikhatha kanjani? Futhi uyajola. Yeah, ngikhatha kanjani? Ufuna ifoni yakho? Why ngafuna ifoni? Second futhi ngilana kusikhonisa. Hayibo. Ngani? Sona si. Hayi sithi seconds 9 mfethu. Ngane nje. 2 3 4 5. 60 seconds. Yeah, ifoni akuseyethu yabo. So Suhlula into encane nje mfethu. nobani? Lethe ifoni yakho. Ilethe kumina phela. Sisomgcina ngiphe yakho. Welcome Dlamini. Oh my son. Sendele baba. Si popo. Si. Yeah. Seka. Hayi. Cabangani. Ngicela uze ngala my brother. Eish. Uze ngala mfethu. Yena, sure. Ugrand mfethu. Yes, Themba ngithi. Hayi. Sure. Siqala ifoni yakho sisona. Danko. Cela ungivulela yona. Akya. Bamba wami. Sure. Siswami.
Ngiyayithanda iy'thombe. Okay, na WhatsApp. Ekuse bese ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amajita angafrustane la ungitshele ngoba lawo majita iwona azobe enyonyobela umuntu wakhe ngifrustane nje ayami. Showcase ke. Alright guys, we're on WhatsApp right now and we are about to type that Shondis. Awutype lapho kancane uthi I love you. So wena siswe ngicela ukubuza so ake umuntu mhlawumbe umqwebhisayo mhlawumbe sometimes makuthi uswele ukuthi Hayi wangibuza lo mbuzo la. no umbuzo straight. But kumele ngiwubuze. Usho? Sisho. Hayi, WhatsApp bonakala mina. Bunala wena njani? Sizonjani? Sini Joy kuzisama. Ana yami. Hayi. Na yimi isikhathini esiningi la. Wena ne? Phithizela wena phuma lapha. Phum. Type unsi money. Man. Yeah, sibona ukuthi uyicela kubani imali. So imali uyithatha kubani? Ngithatha kuwe. Iyakunelisa leyo uyithatha kuwe. Incane. Hey. Khuluma. Hayi. Vela ba. Phela mina. Nice one. Hayi noma magoga ngimazi lo. Ungakhokho bani? Okusonzaba hayi angimazi. Sonzaba. Yebo. Shendele bobo. Kwenziwani lapho koSonzaba? Bakhona oSonzaba? Hayi do. Hayi, sibonge sakhiwe ke lesi. Hayi, Hayi. angazi ngisho. Ukhona uSonzaba? Ukhona? Khona sonzaba. Ukhona uSonzaba. Sonzaba ukhona, awakhiwanga mfethu. Ukhona, uyingqwele Sonzaba. USonzaba ke wenzani? Ufuna ukubona usonzaba udala yiphi la. Imali lo shuthi ngathi ubolekisana ngemali ugogo. Hayi lutho maboko. Siyabonga koSonzaba ningixolele. Nikhona. Manje yini uboleka imali kumagogo? Ya ngiboleka imali. Boleka Ngangiphi imali mangifuna ungitshela itori. istory. Thune itori. Bukwazi lokho phuma lapho. Type uthi sex khona sobona ukuthi uyikhuluma nobani leyo nto. Wena nokucela umqaphozo kuyi shizol. Shilai. Khuluma boss, khuluma. Akunankonzo la. Ningathi aninzi nje isex. Phela mina ngiyahlonipha le nto le. Kuza ngento. Oh hayi. Awu sex. Kuvela bani uzozo? Ngazi amanamba me. Ngena kuwala mina. Uba awona wakho Ngabona. bathini ngesex lapha? Awuxoxele mina ufunde nje some codes. Wathi kufindele. Codes. Iyachaza. Bestie, how was this today? Bestie. Balo. Hayi best. Khuluma. Bestie, how was yours today? Yesterday was late. I hope he will come back again. Ukhuluma ngoba mamkhuluma ngami. Awukhuluma ngami yazi. Bathini uthi uzobuya again for 3 alphabets umqaphozo in sex yini? Buyisena. Ngathi intombazana la yakhuluma naye. Ngabuthi hey girl. Okay. Hey girl. Mana ntombazana. Hey girl. Okay. Yeah. Phuma la phum. Ngiphume kwathi. Yeah, ngingaqala phuma kuWhatsApp yeah. Come outside. Yini uclean umthetho wakhe? Ngiclean. Angikuthembi. Hayi ngiyithemba mina clean. Yazi ngikuthembi. Ngiyithemba. Hayibo. Yeah. Type lapho uthi come outside. Ubone ukuthi kuvela bani. Yini amanye amagama othanda ukwasho phuma ngikukhumbule or ngiyakucabanga. Ngikukhumbule. Ngikukhumbule. Bhala lapho ukuthi ngikukhumbule. Wanzi ne. Yeah. Wena uthamba wena mfethu uthini? Awusoli lutho. Awumbona ngathi kwenza uyakumayizisa. Ngathi ukwenza Ya next. Mina ngizibonela umuntu wami nje omuhle nje efofoli lami understand. showcase. Mfethu uyabona usakho lutho la guys. Cela uphume mfethu uthi I miss you ufake yale atile red. Siphume la.
Ihathele red. Yeah. Why? Khona kuzovela wonke umuntu emsendela ama-heart a-red. Hey, baningi-ke labo red. Strike ukuthi ubani oshisa. Hey. Red number 1, red number 2, Yeah. red number... Kanti isibayi ngakho sithandwa sami isibayi ngakhi kanti sinabo. Kanti lo red kanti yena usebenzisela for switch straws. So Genuine love. genuine love. Yeah. It's genuine love to everybody. Kanti usithanda sona. Yeah. No. Ngothando lo. Thando lo. So Khona abanama-heart ukudlula wami ngaleso sikhathi. mhlambe so wena usuke iheart usebenzela genuine love. Yeah, has genuine love. Genuine love. Yeah. Ilolo uthando le genuine real. Nayi wena. Ungazoke. Nayi khala. We We. ish watro. Satha. Balo kufonelayo. Buyela lapha. Okay. Buyela. Nakho ku-genuine love. Akusibambela kulo genuine love ke lo. La ubani laba bakugqisha ngamahatha angaka bona. Ubani? Yo, bangani ba. Abangani bakho. Usisibam. Nosisi bakho. Yeah. Uyawudlala Facebook, Ngikuthanda ngidlala. Instagram, Hayi. Belele WhatsApp umuntu wami. uphelela WhatsApp. Hayi. Ingaje sibaningi man nalabo red heart. Mnike phethu phone yakhe. Mnike phethu. Yeah, mnike. Yeah, bro. Yeah, open up, bro. Manje wena bamba emamazi. Wena. Wena ASAP wena. Now what's up? Now. Base ngithi type uzotype la. Mavela igama lakho la ungitshele. Mavela igama labanye amanye amalokhozana, amanye amantombazana. Ungitshele ngoba yiwazi ukuqhophoza umuntu wakhe. Yeah, labo beach. Sure. All right, guys, we're on WhatsApp right now and we are about to tap that triangle. So type lapho uthi I love you. Uyambona ukuthi my man lo. Why mfethu uyiprepare mfethu kanje? Why are you doing this? Nah, just getting steady nje kwethu. No, come on, bro. Why are you doing this? Why are you acting up like this now? I'm not acting up. She's Shit, son. Yeah, dear mom. Yeah. You know. Vela ba sister khuluma. Banu ne lady. Kusabaza mnani manje. What do you mean akasabaza bona lady? Amazi nali strategy esiwano nalo. So when a lady wine pelena I love you and then musuthi awusabaza bona lady, why are you making it light? Kwenzakalani awuthi amithini? Buka lapha. Ngitshela ukuthi ubonani. Ngena kuna lady ungitshela ukuthi ubonani, ngicela ungishaya isivati malums. Hayi My son, manzi emfana. Hayibo. Yabonke Nkosi. Amazi nali. ngiyambuza ngayo. So wena udluna lady and thank you my son. Wena udluna lady wena. Angimudlu naledi mina. Udluna lady wena. Ngumqala phe like mina naledi are just friends. Awuphume lapha utype uthi sex sibone ukuthi lo akamudli nuna lady. Yeah, mina Wenzani nuna lady? same street. So you are using advantage ukuthi vele from the same city and opposite from the like same. that. Just None like like what, this, bro? for stand None like for stand for what? Wenza lo mntana islima wena. Nah. Get what I'm saying? Hey yo bro, Umuntu wami noma ngisima kanjani bo. Ngivela. vela bani kwi sex? Mathi sex vela mna. Vela wena wethu. Shit. Okay, cool. Type lapho uthi money. Why are you laughing, bro? Are you dissing me now? No, I'm not dissing you. I'm making You trying to diss me now? like I owe nobody man. Oh, I see what you're trying to do, bro. Sister, ikhulumele. Ngoba indoda yakho trying to attack me here. Une lady mningi imali nanga. Unaleti mningi, bro. Why is Naledi appearing on the money again? She's from my street. She's from the same street as I am. So, kaya strategy nisiwani. Mimi ngiyali ukhona. Aw. Nabo babolekana ama 300. What is 300? Sikhuluma iqiniso. Otherwise, What is 300? what is it 300? What do you mean? What is it 300? It's money. Why umnika? Why? Ufuna ngikuphe nawe? Cha ngifuni mina. Why kungamniki ke umuntu wakho? Kazi uyayithola. Nini late 30 leyayo. Come on, bro. Imali ayithathiwe ehlatheni sayisebenzela. Come on, bro. You're cheating, bro. Ngiyakupha wena. Man, but you're cheating, bro, and you're making it easy. We're gonna phone the lady then. Let's call her. Yeah? Now you think you're a man, right?
Yeah. So that we can hear all going. Yabo siswami ngiyakulwela la. Yabo uthi mina ngilwelayo la. Yeah. Yeah, ngoba lo imbungulu. Yeah. Yeah, hey, inkosi ikhosto faka idatha. Iyayifaka manje. Welcome. Wena welcome njalo. Yo bro, siswami ibucheka lapho. Type futhi uthi come outside sibone ukuthi akamkhiphi into omkhulu ukuthi bro you have a chance to talk and apologize. Still buying data. Yeah. Like I did nothing. We did nothing what? Nothing. We did nothing what? Yeah, we have I it. did nothing. She's from my street. Hood. Same uthi kanjani? Grow up together, dog. So kusho ukuthi ngikude lo mntwana wena. No, ngikhatha nabantu. Phatha nabantu kanjani? Uzobona. Ngifuna ukufaka idatha la. Hey. Yazi. Fuck. Damn shit. Yazi lento. Uthini? Uthula le day bengikulindile izolo wangavela wena. Ngasikhathi izolo uthena akekho usemsebenzini. Yo bro. Hayi bengisespanini nje. Like you know, Ubusespanini man. sespanini. Siswami lo kwensilima lo. Yes. Wena wayengathi uthathe advantage my sister. Nah, I'm not taking any advantage. What are you trying to do? Nothing, umuntu wami sikho ngiyakutshela. Ngisafuni. Sebenzi. Yeah. Sakufuni. Kanjani? Ngiyena umuntu wakho kanalate. Yeah. Yamazi nalida mina. Netata ngiyalithola. Hamba kunalate angisafuni ngiyangijwayela wena. Ngiyangijwayela ngenza slim ngiyangijwayela. Indaba ndawuxolisa unjalo. Why you not apologize for the fucking shit that you're doing, bro? I've done nothing. It's your lot of things, bro. I've done I nothing. feel you. Khona lapho ngisho khona ukuthi mina Sister, no fighting. Khona. Ngena la ithombeni. Ngena la kwikho. Yo, bro, you are breaking up. Oh, siswami, no, it's not me. Ngena la ithombeni ubone ukuthi laba ithomba banazo bethu together. Faster right now. See. Yeah. Lapha msendela afaka ibra. Ish. Awuthi ngiyibone le. Ngalo group chat yande. ngikuchat. Naleli ku group chat la. Ah, chat. Ngasondeli la uzazi into ithomba. Ngikuchat ayakutshela. Chat. Izinto enzenzayo lezi. Ikuphi le group chat ijoinwa kanjani? Iphi link? Angisimi admin. Awuseyona admin kanjani ungene kanjani wena? I'll send you admin now. Send a number admin so let's approve it. Ayabona. Akuyona i-group chat le. Singazohlanya ngikho interested kulento le. Kodwa khona lokho. Wena lento eniyenza nona ledi leni uyibolile le siswami. Yeah. Ngibheka into enzayo. Kahle, shut it. Uyajola. Manje mawujola Ngithola umuntu wakho. Angijoli nawe mina, joli Yeah. naleti. Yeah. Ngithola nawe. Mama ngisazama yazi ngiyazama ngale data. Wena uyajola wena. Athi ngangalithola. Ngiyayithola. Awuyindawo siswami ngilinde. Ibucheka lapho. Yeah, ngingena Instagram. Ngena unawo yini? Manje usubhizi nama-account wakho. Ngena. Andanisho ukuthi ngicheck WhatsApp. Wena ukhuluma ukhalelani wena? Who are you to cry? Why you are not apologizing? My privacy. Privacy. Yeah, if I Bro. personal. Like really, bro? Yeah. Come up and acting here. Abothuli. Ubani lo? Ubani? Handle. Yeah. Talk. Khuluma ntombazana, ubani uthuli wena? Siyamshare no. Sibamithe somewhere. Beka ama-comment. Wena. For picnic date. You all know king upon. Can you upon you? Beka ama-comment. So that's just like it's 3 against 1. 3 against no. Yeah. You're supposed to apologize, boy. For what now? For cheating. I ain't apologize. Uyamuzwa kakholozi, yamuzwa uthi ngeke axolise yena kuwena. Nani? Hey siswami yakrasha le phone yakrasha man. Ngisamfuni. Angifuni. Mnike futhi ifoni yakhe. No. Siswami wayulwa uthi uphaka kahle. Ile mkwatile uTupac. Njalo lo dear mama. Islocks uTupac. Wena 2 piece wena ngazojoyela kabi mamazi wena. Enemtshele zonke izinto ebekakwenza zona sengikhona ungayikhulumela ukujoyela kabi lo. Ngimcela imali uthi akanayo. Yeah. Kodwa nalento akazi ukumupha imali. Bebe. Ngithola la. Joyela kabi wena. Why Mefika nje endlini angisamfuna sizwaza kahambe. cry dear mama. Ahafu. Yeah. Peace lo. 2 piece. Ngimfuni. And uma sister uzokuchopha in 2 pieces. Yeah, you better. Regret.
wena Because at the end of the day, him now misamba la. Hayi. Bangekho. Hayi somkhapha, hayi somkhapha. Hamba. Somkhapha, so welcome somkhapha. Ayogibela. Angijwayele. Yeah, uyamjwayela. Ngiyangijwayela. Sekuyisikhathi eside. Long time. Manani nesikhathi esima. Long. Khona la, cela ukuthi nje. Hayi awuthi Uni. phela ungadingi ukuthi kuze kube physical. Singalokho futhi usihlehle. Hey baba, awuhlehla emuva, umhlehlise lo emuva ngalokho siphushele emotweni. Umhlehlise welcome, uhlehla wena. Hlehla. Yeah. Against the wall mchana. You're right. Yeah. Phela sinayo i-main power, sine-force. Also, it's like this now. Yeah, it's like this, bro. With overwhelming power. Overwhelming power in shoving. Yeah. Into zero. So it's over, bro. You can walk. Who said so? Your call. Mtshele. Hamba. Awusamfuni. Hamba ngisakufuna. So kuphelezele wena sesami. Yeah. Sure. So somgibele somnyana nemali taxi. Hey, hamba. Serious? Yeah, usirasi. Sakufuni. Nini? Angithi uqolisi wena ukuthi wena utya unaledi. Hayi bo, wena ngathi usasela. Balwanga. Hey wena. Hey, yakutshela ukuthi Hey. ukumuphi imali angikuphi imali. Wongipho uhlezi ukhuluma ngakho. Yeah. Nani. Mele ngenze so. Sure. Yeah. Mangithi into kubani uthini wena? Mcebe. Hamba ngifuni. Vele umcebe ngakho konke. Wonke umuntu unama responsibilities. I have bills to pay, I have gas to pay. La ngihlala khona fanele ngibhadale i-rent, ngibhadale Kodwa ugesi. wena Funa ni Funa empeteni. Ngokuthi ngidla ini mina? 2 piece. Wi-Fi 2 piece. Hey, baba man. Wena- ngiyageza ngifuna imali ngicela. Yeah. Nempahla ngigeza ngifane nabanye abantwana ibe muhle. So mfethu, Ubani uthe umuntu? but bro, you need to put money in it. Yeah, investor vele. Manje mengi investor vele. Investor kuwe so Invest kunaledi. umuntu wapha. Naledi. Ya sister ngiyazama. Like Hamba you are crushing my Ngiyazama. sakufuna. like I'm crushing your things. It's already crushed, bro. It's not me. You did it to yourself. You're supposed to apologize. And I'm gonna call you naledi mina mpanami. hayi suka. Okonje ifoni singakwena. Yeah. Ngeke umfoneni. Yeah. Ngene into eziningi. Ha. Ngeke labantu labo. Abayeke hamba. Ungazile. Hamba. Abazi. Yeah. Noma ngingamazi hamba. Mawuzothi modlula le wafika kuyena. Ayi. Vele. Le itayela zakhe ayisasifani. Ngiyakuthola hamba. Thela ku. Yeah. Ha. Somnika. Bazonginika uyazi hamba. Hamba. Ebasapha. Ah. You came with me. Hamba. Miyeke wena sister. Miyeke lo. Hamba. Ngicanga nami. Futhi mphushe wena sister. Ngeke kwenze lutho. Yeah, woza. Yeah. Oh. Jwayela kabi wena. Hamba uyangijwayela. Uyamchithela. Aledi lo phone. Yeah. Noma mina Yeah. ngimnyama ngithi Hey, wena, hamba. Konje lona ngamfanisa nobani kulaba bawo yo lona uyambona 2 piece dear mama living doyinele. Konje ithini le ngoma yakhe nginike mina ingoma ezongiqinisa. Konje ithini hit them up. Eish. Dear mama. Wena, 3-pack, 3 piece. I'll break you right now, you punkhead. Wena sister ungawari. Lo bengizomshaya inkinga yami. Angiwashaya ya mbona ukuthi Uza kusuthitha lo. ya Fair. ya feba le. Fair. Ya lo ngawari. And sister, ngifuna ukukutshela something. Uphethe mina manje. Kekho umuntu ozokwenza lutho. Phethe mina noma ikuphi la ufika khona osho ukuthi wena uphethe uKing Ginger uvula kuvaliwe manje. Ngeke sijwayele lo chi. Yeah. Lo 2 piece. Chobi, yo. How? I was none of rap. Hey, yo, bro. Yeah. You too. Huh. Yazi mfethu. Awuzame nawe mfethu ukuba yini igala ngempela. Konje ithini ingoma kabhututu kababa omdala. Tupac. Baba wami. Sister, ayikho ingoma yaziyo kaTupac. Hayi ngimlaleli. Iyipho ingoma olalelayo. Inkomo ngilalelayo. Mapiano. Amapiano maskandi. Maskandi. Yeah. Yo hayi. Awulalela. Ngiyawulalela kodwa yabo ish. Eh, Unzima ukhamisa inyawo yabo. hayi kodwa ngibona uyawulalela. Oh, Awubazi abafana bekuthiwa ama-3-pack amahle. Fanele kuqanye. Sisi wami, sokunika imali yokugibela. Welcome. Thatha my sister, umnika imali yokugibela.
ahambe indoda yakhe yafeba Iyafeba. and yeka ukujola nabafana abamanika ngoba bazokudisappoint. Yafeba lo. Yafeba. Umthola kanjani? Hey, ngiyamthola yabo. Ish. Busafunda isikole yabo manje sothanda. Yambona lokho efona into engekho la, call your bros. Yambona ubiza squadron yambona hey asambeni. Lemfana ubiza abanye yo sambeni. Landela ubhuti. Uzokugibeza yezwa? Yes sir. Lo mfana ubiza yo bakhe. We! Wazo sivali. Yo bro. Yo man. Yazi ngisafuna ukudlala nalo nika lavele lamba ima ngilinde welcome yeah welcome oh yaphela yeah that's okay yeah it's ngibuyisa welcome welcome before ngibhala bengifuna ukudlala nenika how yazi ngisafuna ukudlala nenika. Nika, limbuza apho my sister. Yalibona ukuthi inika mfethu liphiwe. Lidla kahle alincengi futhi linjalo. Mfethu naku sengidisappointwa phela indaba yefoni yami lana. Kanti foni wenzani? Angazi mfethu, yazi shuthe isindala le phone. Ivele ya freeze mfethu. Sindala. Ya, mfethu isindala senginesikhathi mfethu. Phela manje sekuphume lama iPhone aphambili. iPhone 16 abantu sebekhuphukile mfethu. Angazi kwenzakaleni mfethu ngisaba kuthenga kodwa kwa. La freezer nje. Ayibo. South African gaga. What? Ngathi ngithi ngithenga idatha ngane. Ubopho sizwe sakhe inkosi efreezer la iphone. Hawu nakho ngikray. Hawu. Ish, ngithi ngifuna naledi. Sengikhumbula late. Angithi ngiyariphutha lana. Uma ngiriphutha sengiyajabula ngiyayibona iyenza. Ngithi kulo mfana ya, ngizose ngimponele unaledi. Bastard. Yambukisa. Ngisolo uthi inika lidla umuntu. Kuphiwe lokho mfana. Ayidla kamnandi. Awudla kamnandi ya. Phathela ushotwa. Ya, mfowethu udlile. Awucishe cishe ngamupha igama bethele mnandi. Ya, yazi mfethu. That is still right. Ya. Right. Lo mfana usemiste out bazomthola abanye lo. Lalela. Kumele ngithole ifoni. And njengoba nje kumele ngithole ifoni. My dear. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.